Khosini boko kona bomkhulu ngiyanamkela namhlanje ku channel yami nisahleli nentokazi salokazi intombi endala ugogo Patricia. So namhlanje I want to speak to a person who's like Gogo, I've been told ukuthi nginabantu abadala but nothing is happening. I'm going to the water, I'm fasting, I eat the right diet, I pray, I do literally everything. I go to the mountains, and nothing, akunanto ehlanganayo. Yabo, and you are at the point whereby ulahlekelwa ithemba. You are at the point whereby you like, I am mina into le abantu abadala, it's not working out for me. Idlozi alikhulumi, esithunywa asiphakami. Right? Into engizokhuluma nani ijule ngendlela eyisimanga because ngifuna uyibheke and understand ukuthi the Bible says there's time for everything under umthunzi welanga. Yabo, there's time to mourn, there's time to be happy, there's time for rain, there's time for sunshine, there's yonke into, there's time ukuthi ingane ezalwe, there's time ukuthi kube nomuntu ofayo, like kuningi. And if you can understand iskhathi, you will understand that everything works in sequence. A lot of us are like manje kuyabanda, it's winter. Last week it was snowing and omunye uzothi yo kuyabanda iwinter indlula nini. Unfortunately iwinter ngeke uyirush, izondlula yona ngesikhathi sayo. Isama maseyifika omunye athi yo kuyashisa, I can't. Unfortunately yisama, isikhathi sokuthi kushise, yonke into iyenzakala ngesikhathi phansi komthunzi welanga. Right? So kwesinye isikhathi uyatshela ukuthi wena unabantu abadala and you rushing to do everything. Ufuna isithunywa siphakame sikhule, ufuna bakhomba indlu lefanele uye kuyo. You are impatient, and the more you are impatient you will end up uyenza izinto ezi-wrong. Uzohlangana nabantu abazokufaka ey'ntweni. Kunomuntu owathi kimi, gogo, I was so desperate to the point ukuthi kwakunomuntu owayenginceda and I was impatient with them. Angitshela ukuthi no Thandaza, no Bamba Geza, ngibona kahle ungimoshela isikhathi lo. Yabo, to the point ukuthi I left ngicanga ukuthi akakwazi ukunginceda. I went somewhere else and mangifika laphaya bangipha izizwe. And I didn't know ukuthi izizwe yini. I was just told ukuthi okay no, so kupha izizwe, so kubhemisa izizwe nani whatever they did. And he was happy, he was excited, and bheka la waprofita. But kwayenzakala into, aphupha abantu bakubo bachela bathatha imithwalo yabo bahamba. And maseka find out ukuthi bathi no, asihlangani nokunqola thina, asihlangani nezilwane thina. Yabo, lento uyibhemile uyenzayo so profita ngayo akusaseyiyona. And now he was asking ukuthi yini izizwe, and when he heard ukuthi izizwe yini, he was shocked. Because of why desperation makes you end up wenza izinto ezingalunganga, and because of you are impatient. And believe you me, once you are impatient, ngiyazi ukuthi uzohamba uthuke nedlozi lalo muntu bekakunceda. Because if a person helps you with your pure heart and uthi wena abanawo amandla, they can't help me, badlale ngami, they wasting my time, uthuka idlozi lalo muntu, uthuka ledlozi lalo muntu. And ukuze into zakho zilunge fanele uyoshweleza uqolise edlozini lalo muntu. You understand? And with me idlozi lizokuyeka mntaka dad. Idlozi lizokuyeka uphila impilo yakho, lizokuyeka go to school, work without anything nje. It's not yet time. Uthi ufika ku-40 years into zakho ziphambane kuyenzakaleni mawuthi bathi nginabantu abadala, yo but why bebangangitsheli all along, mina I didn't know. No, it was not yet time. Bebangakafuni ukuphakama, bebalinde uze ufike probably ku-40. Then kunobe nomunye, you are in high school,
ingane ihlala ifenta, ingane idlozi liyaqubuka, ingane ayiboni lutho ku chalkboard, uthi uyabheka kumnyama, uyagula, makufanele abhala ama exam uyagula, uphathwa yi-epilepsy, konke kuyayenzakala, isikhathi sakhe. You understand? So kumuntu nomuntu ubekelwe isikhathi, umuntu nomuntu ubekelwe isikhathi, you know. And I remember when I found out ukuthi nginabantu abadala, everything happened makushona ugogo ozala uma. I used to dream, and I didn't take that as nginabantu abadala, futhi I didn't believe in ancestors. Mina kithi we didn't believe it. I was umzalwane oserious, church fire, you know. And makushona ugogo khani izinto zaqala zayenzeka manje, you know. Khane, and I remember bengisaba amanzi mina bengayi kuma swimming pool. Me and swimming pools, we were not good because of reason why bengisaba amanzi. From a young age bengiphupha ngithathwa amanzi, bengiphupha ngigijimiswa amanzi, ngidrown, bengiphupha nje. So bengiwasaba amanzi to the point ukuthi back in primary school we went to Hartbeespoort Dam for a trip, and I remember those slides le yamanzi ngangihamba kuyo. So bengayi njengawo wonke umuntu, bengihamba ngigreba ukuthi mangiwela ngingaweli fast, you understand. And this other guy bebambiza ngokuthi uMalaji, I think he's late now, we went to the same primary school. Weza fast, weza emva kwami, wangiphusha, ukungiphusha kwami mase siyowela emanzini sawela, and he fell on top of me. By the time I woke up bengu emergency room, abantu bangisurroundile because I drowned apparently. And kodwa ngizange ngife, so I was scared of water. Bengasawafuni yabona, futhi leyo incident was the last incident that made me go near the waters, yabo. And ngangicanga ukuthi mina mangangena emanzini ngiyahamba, kanti no, ngangihlale ngiphupha amanzi ngoba ngingane yamanzi. They were trying to tell me, they were trying to show me, you understand. And bekunzima, it was really hard, and I used to dream a lot. But makushona ugogo ozaluma, umama ozaluma, which is ugogo kimina, izinto zaqala zayenzeka, idlozi laqala lazibonisa ukuthi sikhona. Reason being, isithunywa sami sasilele kugogo. I don't know if you understand me. Into zami zasilele kugogo. In the universe, it was decided ukuthi mina isithunywa sami sizophakama mhlazane ugogo ashiye umhlaba. So ugogo literally had ukuthi asuke emhlabeni ukuze mina isithunywa sami sizophakama. I don't know if you understand, and I don't know if it makes sense. So for as long as ugogo bekasaphila, kimina bengeke kenzakale lutho, bengeke into zami iziphakame. And there was no way ugogo angeka hambe, because manje bese kuyisikhathi ukuthi isithunywa sami siphakame sifuna ukusebenza. For that ugogo had ukuthi ashone ngoba uyena isithunywa sami. I don't know if it makes sense. And there's a friend I know as well, you know, wazala ingane. Makazala ingane, okay, baby daddy issues, waraise ingane alone, and waqala into zakhe zabantu abadala, isithunywa siphakama. Hlezi bathi isithunywa sakho asiphakama, sikaphakama. Kuyenzeka ukuthi ingane yakhe ishone. Ingane yakhe yashona, isithunywa saphakama. Isithunywa sakhe sasihamba namanono. So lengane ayizalile isona isithunywa sakhe. So unfortunately, no matter how painful it was, she finally made peace
mase ka find out ukuthi no lengane kwakufanele ke izale ene kwakufanele ke ishone because isithunywa sami siza ngamanono, so uyena inono lami, uyena idlozi lami. You understand? So ukuzaleka komuntu nokushona komuntu kubalekile. It's a puzzle. Kunomuntu manje othi gogo mina bakangikhombi indlu abakangibonisi ukuthi ngiyephi. Uthola ukuthi wena ugobela wakho Nkosi yami usase primary school. Usadlala lapha ya iphentisa yenza itswape ungqolile ugeli nje ungqolile ugeli nje akazi nokuthi unabantu abadala ugeli uzidlela amasweet amazimba ugeli right. Ay high school ugeli ay varsity ugeli mhlawumbe idlozi lakhe lizoqubuka maybe makafika ku matric noma masekana angazi 21 usazohamba ayothwasa mhlawumbe makaqeda ukuthwasa uzoba ugobela wakho. So no matter what you can do uzama ukhipha imali bathi woza sokuphakamisela isithunywa woza sokuthwasisa ngeke kuyenzeke because in the universe amadlozi wakhe lo muntu namadlozi wakho sewavumelene ukuthi thina into esifunayo yinini ninayo. So sizolinda lengane izikhule, ekukhuleni kwayo kuzoba uyena othwasisa ingane yethu. That's why you don't go where wena ufuna khona. Idlozi shows you exactly where you need to be. Idlozi decides for you exactly what you need to do. So ijule ngendlela eyisimanga to the point ukuthi that's why you don't need ukuthi uqashe urashe idlozi. Idlozi liyazi. Idlozi liyazi ukuthi bazokupha impumelelo yakho nini. Idlozi liyazi ukuthi lengane uyikhalelayo uzoyithola nini. Idlozi liyazi lona. And you will never get to manipulate idlozi. Because you can say something with your mouth. Kodwa idlozi libheka inhliziyo, isithunywa sibheka inhliziyo. You know, ukuthi uyaxolela na, you can say yebo abantu abadala ngiyamxolela umuntu konke inhliziyo yakho mayisabambile. Idlozi lithi bhekani lona uqanga ukuthi siyilima thina. So you need to be patient because ntasekhaya uzodliwa imali, ntasekhaya uzowakhipha lama 50,000 uyothwasa kungayenzakali lutho. Uyothwasa nje kungayenzakali lutho. Idlozi lakho liyazi ukuthi lona lifunani ene lizonqedwa ubani. Kungasuka ukuthi lo muntu okunqeda mhlambe akanamandla kodwa akanayo lento lebona ebayifunayo. I don't know if you understand, but ukuhamba kanjalo. If you've got any questions, you can comment in the comment section. Ningakhohlwa ukusubscribe, share my videos. Hope this video izoninceda, hope nizofunda, nizobekezela. And mangithi bekezela, I'm not saying sit and do nothing. Phahla, pray, fast, but ungayenzi ngalento ukuthi hey mina isithunywa siphakama mina give up. No, do bayabona. Ungajahi ngoba uzolimala and ukulimala kwakho ukulimala kwedlozi lakho. Ngoba uzogcina ufaka idlozi lakho nala kungafanelanga ukuthi lingene khona. Niyabo? So hope niyayiqonda. Ngiyabonga kakhulu, thokozani, Lisedi, Khanya, Qamaku, Ndawuwe.